ngengaze balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje ungishopha ungihlukumisa ngengaze balala mungibisa ngamagama. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingu MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Njengenjwayelo suke sikuphatheleke uhlelo oluwunqambothi nolomnandi ngendlela isimanga lapho khona sithi thatha ipeni uthatha iphepha ngoba kuningi ongase ukufunde osukwini lanamhlanje. Silanda inkakha ke phansi kwamhlaba uyalingana. Abanye bathi akusakhona kamhlaba uyalingana nje. Fanele uthi kwakhubalo limbiwa egcekeni. Sambe sasizalithola ke nayi inyanga ewukhokhovula ithi iliphethe nangqondo akuyona inyanga esaphatha amabhule. Dokotela uMthembu wasikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1. Yebo Pholoba. Siyaphila nathi. Siyaphila. Yebo siyaphila Pholoba. Siyaphila nathi. Esho ngahlala uncike nje ukhululeke kuwena yimi lapha yikwakho lapha ukhululekile nje la kaSiyaviva. Usufika ekhala ngempela. Ake sikucela abantu bafishane masikhuluma ngodokotela uMthembu sikhuluma ngobani? Sikhuluma ngoMthembu Madubula igama lakhe lekamkhulu okuyena owanginika lesi sipho ngase ngizalwa naso mangizalwa ngase ngiyaqhubeka ke nokuphila. Okay. Dokotela uqale nini ukubona ukuthi ungaba inyanga noma ungene nini ekulapheni? Ekulapheni ngene ngo-2005 ngokuhlupheka ke ngaya nami kumuntu wayongilekelela ngokuthi ke angiqeqeshe wase yangiphuthula ke ngaya nami ekhaya ngayoqala nami ukuthi ngiphile. Okay. Ikuphi okukhuthalele noma ukhuthazekayo ukona othi nanoma ngabe umuntu engasukuma ithathe egxile kukona phakathi kwesithwalo nokuthwasa? Ngingakukhuthaza ukuthwasa. Izathu zakho? Ngoba unomuntu obaba wakho oqeqeshayo. Okay. Ngokwazi ulwazi lwempande. Ukuthi impande isebenza kanjani, imsiza kanjani futhi umuntu. Aphuma kanjani futhi enkingeni. Yikho wathi omkhulu nje nami ngumadubula. Ngoba ngidubula izifo zabantu. Okay. Dokotela zihlukanise kumuntu othwele. Mhlawumbe siqale ngokubuza ukuthi uthwele noma uthwele? Mina ngithwele. Okay. Uhluke ngani umuntu othwele? Ngihluke ngokuthi izinto ezinzima ngiziphatha. Ngiphatha nje izinto ezilula ngoba kunabantu abathanda ukusebenzisa izinto ezubuciko wabantu noma amathambo yabantu noma ukunquma abantu. Mina ngikwenzi lokho ngisebenzisa impande ngifune nezinto ke ezizinyamazana. Okay. Mayingathi umuntu sixoxele ukuthi ikuphi la othi khona umandla kakhulu khona. Usibalele nje uhlu lezifo engadabuli kwena noma izimo ezithile othi lezi wena uyayigojela umuntu umphumisa ekhaya esethi cha ngizobuya sengizobonga futhi kuye ngempela sezobonga. Ngiyabonga kakhulu Pholoba. Uyabona umuntu uma acela inhlanhla kumadubula cela into engiyiphethe ngempela engimphumelisayo kuyo ayibone nayo ukuthi inhlupheko iphelile ngisho esizukulwaneni sakhe noma emndenini wakhe. Ozothi inyanga ebizwa ngomadubula iyangithusa mhlawumbe ngamakha kanjani ukuthi angathuki? Ngingamakho ukuthi leli gama elikamkhulu leli gama lidubula izifo ezicashile kumuntu ziphume ngoba ngiyazidubula ngomuthi ngesihlahla. Unaso esokuthi induku yami ngiyithathe ngijijelele ibe yinde noma ivomali benkulu? Anginayo mapholoba enjalo. Unenjani na Dr. Nginokuthi ngimnike nje ageze ngayo asukume. Sekusho ukuthi induku le yasekamerweni uyakwazi ukuyikhuluphalisa noma uyilula usize? Cha mapholoba anginayo enjalo kodwa nginokuthi ayisebenzise yena iqine. Kunenduku engimnika yona hayi umama wasekhaya jabule angaqedi ukujabula. Azavuka ekseni abonga dawu baba waze wangenza lento enhle.
Wayitesta kanjani doda le? Itesta wena noma bafana idlule hayi abafana ngiyabathestela nami nje ngiyayenza ngizwa ngoba phela pholoba ngeke umnike into umuntu ungakaze nawe uyibone ngoba kufuna iqale kuwe eqala uyibone ukuthi phela iyashokobeza lento enginika lo muntu. Okay, dokotela sizothi ungena sigxile lapho ngoba ngifisa ukuthola ukuthi kumuntu othi kuthiwa ngayidli ingulube ngoba ngisebenzisa lo muthi, kwathiwa ngayidli inhlanzi ofish ngoba ngisebenzisa lo muthi. Ikhona njalo emthini yakaMadubula? Cha baba yikho. kaMadubula nje udla yonke into ngoba yonke into yadalwa uNkulunkulu. Nomuthi engisebenzisayo wadalwa uNkulunkulu. Okay. Mase ngithi angayidli leyo nto ngithi akadleni ngoba leyo nto yadalwa uNkulunkulu. Uyakholelwa ukuthi umuntu osifazana akayithinta indoda ekhanda? Hayi angikholelwa. Kholelwa nje ukuthi indoda imfazi uthinta yonke indoda ngoba eyakhe phela ngisekwe yakhe. Wena nje bengakuphulula ngamdabalo uthi uyangiphulula nje ngoba phela nginayo inkosikazi ngeke ngithi angangiphulula ikhanda ngoba unkosikazi wami kufanele enze wonke umsebenzi wakhe azozizwa naye njengomama ngoba phela soduze kwami mangizothi akube khona indazi angayithinti uzothi zithinta ubani. Ngingayithemba inyanga ephulula umfazi ikhanda ngithi yawazi umuthi? Yebo ngayithemba ngoba soyibonile ukuthi kwenzelani. Akusehlisa isithunzi lokho? Cha baba kusehlisa isithunzi. Ngathi ungqo wendoda. Ingqo nje wendoda ephulula umfazi ngoba umfazi ufuna kwethembe. Okay, dokotela Mahlabela phambili kunemithi ephuphiswa ilezinto ekade ngiyibalile. Uthi omunye mangisebenzisa imithi yakaMadubula udokotela uMthembu ngingayikhotha yini inkomo kamama? Baba sikhuluma ngomuthi into eyinjula. Umuthi uyinjula ethi umuthi wadalwa uNkulunkulu. Nathi sadalwa uNkulunkulu. Yini ke lema sesidla umuthi efanele ingenzeki nekufanele yenzeke ngoba sidalwe uNkulunkulu sonke siyaphila. Kuqinisesa umuthi osuku usebenzisa ukuthi umuthi uyigaranti kumuntu omnika wona kuze umuntu aphile. Mana uthi wena awunayo inkinga ukuthi amakhosikazi angakhothwa abantu besilisa obanikeze umuthi ukuthi beyempini obanikeze umuthi ukuthi bekwazi ukuqula amacala. Umuntu ovuke ecaleni ngakusasa ngayikhotha inkomo kamama ayikho inkinga ngoba kokubili kwadalwa uNkulunkulu. Impela mkhulu angithi uma sizosebenzisa umuthi kunesikhathi la sithi umuntu akasinika u3 days. Okay. Mase kuphela u3 days sekulungile ukwenza yonke into ayithandayo ekhaya la kwakhe. Ngoba phela khumbula amapholoba nesikhathi esiphambili mawuya empini sikhule kunezipi. Nani thelwa ngentelezi. Nilinde lo 2 days noma lo 3 days tuyimpieza ngosuku othile noma siye emcimbini ngosuku othile. Kufuna niyobhekana namanye amadoda. Kunezinto ke nizilindayo noma nilinda niyalinda ke mase nibuya niyahlandululwa nibe seniqhubeka nomama phela basemakhaya nibashile noma ke ngimshile. Kodwa manje kunika umuthi ngizokubalela ukuthi awube no 3 days ke ungamkhothi kumama othanda ukumkhotha ungaqabuza nje ngoba phela umama wasekhaya uzilela ukuthi lento engikunike yona iqonde. Ungamkhothi umama ishebovu. Hayi ishebovu qabuza nje. Kodwa mase kuphelele 3 days hayi qhubeka ke uyokhotha ke ngendlela uthanda ukukhotha ngayo. Kulungile dokotela sikele lento enejulile abanye abantu bathi mawaka mhlawumbe yalingana isadawana sekwasibona ngamehlo. Dokotela mhlawumbe usithintela abafishane uyasiqonda isadawana noma usiqonde? Hayi angisiqondi mkhulu. Uyasebenzisa? Hayi angisebenzisi baba. Otikoloshe sengisho abafana ama boys uyawaqonda noma uwaqondi? Cha mkhulu hayi angiwaqondi madala. Uyakusebenzisa? Lothu baba ngisebenzisi pholo. Dokotela usakha kanjani isigubhu kodwa ubungayiqondi lezi zinto zombili? Pholoba uyabona ukwakha isigubhu kujulile. Silandise. Isigubhu sakhiwa ngomuthi. Njoba ngithi nje ngiqanjwe indoda ekuthiwa uMadubula. Noma ngilele ebusuku ngipha umuthi ekufuna ngisize ngawo abantu. So masofikile ekhaya
ngiyajula ukuthi uphi umuthi ofana nokuthi ngunike uMapholoba angeke ngisho njalo. Okay ke ngibe sengiyacela ke kumkhulu abangiphethe ukuthi lento izovumelana noMapholoba noma ngeke ivumelane nawe. Uma engavumelani nawe futhi ngakho uhlelo lokuthi Mapholoba kuze siphume kule nkinga kodwa sekufuna senze nje. Ukuze ke nawe bese uyasizakala ngalendlela ekufanele usizakela ngayo. Okay. Dokotela ngizwile bababaza ngegroup kodwa wena kuthiwa ukhonzile ukukhuluma ngazo. Silandise kafishane ukuthi igroup zakho iqala kumalini, zihluke ngani, umthembisana umuntu ongafika ezolanda isigroup kuwena. Isigroup sami nje siqala ku 5000. Mana igroup ijona uqala imali nengaka wena uthi siqala ku 5000? Yebo siqala ku 5000 ngoba asisebenzeli ukuwina kodwa sisebenzela ukusiza isizwe sakaNkulunkulu asakhile. Okay. Siqhubeke ke nokubambisana ngoba isuka sibambisana uma sofike kumthembu uMadubula isuka sozokwakho ubuhlobo lokuthi sibambisana. Impilo yethu ingagcini la kodwa igcine ngokuthi ephambili nokuthi sibambisane. Mhlambe umehluko ngokubona emva kwesikhathi esingakanani kulesigubhu sika 5000 rand. Pholoba u3 days kufuna ukubona umehluko kuye esontweni. Ngoba kunezinto ekufuna sikukhandela isigubhu siqale sizenze njengokuhlambulula sikugeze. Sinefutho ke ngakithi. Sikufake efuthweni ke sikufuthe nje sikuphenduphendule. Ngoba iyahlupha into Mapholoba afike manje umuntu azothenga isigubhu njengesinkwa. Asivumi ke kanjalo thina. Ngoba isinkwa ongasithola kanjalo. Kodwa isigubhu awukwazi ukusithola kanjalo. Isigubhu siqale siseshe nawe ukuthi sikufanele yini ukuthi isigubhu ngasithatha noma ngeke usithathe futhi. Nisesha kanjani? Siyakuhlola Mapholoba. Siqale sihlole nje sibheke imuva lakho nephambili lakho ukuthi sikufanele nisigubhu. Nihlola ngesithunyo noma nihlola nje ngamathambo? Sihlola ngesithunywa. Okay. Mina ngihlola ngesithunywa nje zikhona ke izinto engizisebenzisayo kodwa ezingawona amathambo. Kusho ukuthi ezintsimbana nje. Kodwa nje ngihlola ngazo nawo kwamathambo akhona kodwa ke ezintsimbana. Insimbi nje. Ezifaka impembe. Shaya lento ngibese ngiyakhehlezisa bese izwakala kahle ukuthi sesiyaqala manje ekhulumeni lolu daba la kwaMapholoba noma lokadlamini. Okay. Awusixoxeleke. Lesi sigubhu sika 5000 ihluke ngani nalesi silandelayo? Seyamalini lesi silandelayo? Mase siqhubeka amapholoba siyangena la ku 15 sihlukile ngoba lesi phela sikasa kunika amandla nawa alingana nawakho. Njoba si namhlanje sesadlala imshwalense. Sidlalela khona ukuthi masifa singcwabeke. Okay. Manje nesigubhu ke siqala kule ndlela ethi qala na uthola amandla ukuthi ufinyelele la ufuna khona. Kuze ke ubuye ukuthi cha ke Mthembu asikhulume ndoda siyabuka ukuthi ayi amandla yokuwelela kwesinye isigaba sengaba naso manje ngalento ongenze yona. Okay. So uthi lesi sika 5 isinamandla amancane kunesa 15. Yebo. Okwesibili uthi zakhiwe ngokuhluka noma ziyakhiwe ngokufana? Zakhiwa ngokuhluka mkhulu. Okay. Ngeke emapholoba ngibheke kanje phansi ngiphinde ngibheke eceleni kufana. Okay. Mase ngibheke eceleni isuka sengikhipha injula. Ezakho ziyakhuluma? Cha, mkhulu azikhulumi. Ziyabila. Ziyabila. Zikhipha amagwebu. Azikhipha amagwebu, zikhipha amafutha. Ikhipha amafutha. Yebo. Zichiche. Zichiche sijuluke sifane nempandla. So sekwenze njani mase senza njani? Isuka sikhombisa umsebenzi ukuthi umsebenzi muhle. Ozokwenziwa la ekhaya wenzelwe umuntu okhululekile. Okay. Ukuthi izinto la ekhaya zawuba nje, zochichima. Ngingakwazi ukukhokha ngamanconzo. Sekuya ukukhulumiseni ke emapholoba ngoba esigodlweni ngoba isigubhu kahle sinto nami engisokolisayo. Esifuna ngisijulele ngempela ngoba isuka sengakho isigqi esithi nawe ekhaya ufuna ufike usizakale nomndeni wakho. Ungasizakali yena mapholoba kuphela. Ngoba sikhanda into ezothi noma nawe ungasekho kodwa umndeni wakho usale futhi uphila ngalento kodwa oyikhokhele wedwa.
Mawushona dokotela hlasimbe kuba njani ngalesi sigubhu noma ngalezi igubhu esengilanda kuwe? Mawushona mkhulu uqoka umuntu oyedwa nje ekhaya noma kushona udokotela qobo. Makushona udokotela bakhona phela abantwana ekhaya. Abanjani? Engibatrainile. Okay, abazongenzelani mina? Abazofika bakuphendulele ukuthi asiqhubeke isigubhu sisebenze. Osiyama ngenkathi uhamba emhlabeni wena. Noma singami emapholoba kodwa amandla azohamba anciphe. Okay. So ke sekufuna uphinde ubuye sivuselela amandla. Ngoba noma ngisaphila nje kufuna ubuye phela nesigubhu sivuselela amandla. Okay. Awuthathi into ya forever. Kodwa unayo kodwa into ya forever. Yebo anginayo kodwa wena uyithatha into ka forever. Oh. Ngoba iphathwe yimi. Uyumdlulisele kwabathile ofuna into ka forever. Uma ngenzeke ngabadlulisela mhlambe ngathi bona bafuna into ka forever. Okay. Yebo. Ngabadlulisela. Awunaso lesi sichathi inkomo ukuthi imithe kakhulu. Cha, anginaso mkhulu. Unase sokuthi amakhosikazi ezwane. Yebo ayisikhona. Ngingathatha isithembu waya waye. Hayi ungathatha isithembu ungazikhathale wena baba ugcine sobaleka la ekhaya. Esamaphoyisa. Amaphoyisa ungawavala njengakuvimbi. Ngesigubhu. Hayi sekungenela elinye icele mkhulu. Okay. Unawo umuntu wecala wena? Hayi, nawo khehla. Nawo mkhulu. Dokotela usilandise ngezinye zezinto kafishane mhlambe izinhlanu ozenzayo esikolweni mase sikudedela. Nginawo umuthi wokuqina. Nothi ukuqina ngiqilela isibhamu, qhiqhe. Ya, uqinela isibhamu. Kungabi lula nje abantu noma badubulana edrobheni nawe soyashaya kanje soyafa. Hayibo. Shirapha bullet nje ayinthinti. Cha ngakuthinta ke phela mkhulu kodwa nje kodwa nje uyavikeleka. Okay. Ngoba impilo esesiphila kuyo namhla ayifani nesikhule thina kuphilwa ngayo. Okay. Yikho nje ugcina sofunda nezinye izinto zokuvikela abanye abantu. Njoba sebenza abanye abantu nje uyathi umuntu nasemsebenzini umuntu ngiyaloyeka. Sibe sesiyamvikela ukuthi angaloyeki. Unamanga indoda lothi umuntu othi unomuntu wecala shuthi unezilwane. Hayi unamanga ngeke ngisho ukuthi unamanga ngothi mhlawumbe unephutha. Ngoba umuthi mapholo befuna sugaranti. Umuthi njoba ukhona iwona efuna sugaye ngeqiniso. Unika umuntu umuthi ngeqiniso. Okay. Ezinye zezinto zenza futhi nenhlanhla. Okay. Inhlanhla ke ngiyayikhanda nayo ehambisana naso ke isigubhu. Yebo baba. Mangasifuna isigubhu ngakwazi ukuyenza inhlanhla. Ungakwazi ukwenza inhlanhla ngoba kuyahambisana. Okay. Yebo. Umuntu ophelelwa imizwa uyakwazi ukumsiza. Ngiyakwazi ukumvusa baba imizwa yakhe iqhubeka isebenze. Okay. Kunomuntu othi ufuna ukuzokhishelwa egcekeni. Uyakhipha? Cha, mina ngikhiphi kodwa ngifaka intelezi noma ngifaka umuthi. Ufe into emhluphayo ekhaya. Uyakholelwa ukuthi icontact ukukhipha? Mapholo ba mina angikholelwa. Mina ngikholelwa kodwa Thini izathu dote? mapholoba mhlambe kuyozwakala kabi koza kwethu. Kodwa ngikholelwa ukuthi kunezinto esifunayo ngoba sifuna udumo. Siye ukusebenzisa impande esayipha omkhulu nogogo bethu. Sigcine sesifuna izinto ezizothi la kamapholo bespeakeni kunento ethile. Kata kunalutho kungenxa ukuthi mapholo bangifuna ngiphi imali. Egcineni ngeke ngivume futhi mapholo bathi angishise. Ngothi mina hayi ngihamba nayo ngoba ngifuna ukuyidla kagumede futhi imali. So ke yikho kungakholelwa mina ukuthi khona into enjalo. Okay. Ithi ke into dokotela sesizophetha. Wena siqo ngokwakho unayo imbiza thizeni noma iswasho thizeni noma into lezithizeni oyidayisayo nje ungama product akho abantu abangafike bewathola ekhaya. Imbiza ikhona mkhulu abangayithola ekhaya kodwa anginayo engibeke kwenye indawo ekhaya ikhona. Yenzani leyo? Ephuzwayo nje ivuse lokho wena okufunayo imizwa. Ikhona ekhaya. Okay.
Okay. Dokotela utholakala kiphi indawo? Ngitholakala kwaLulwane, isikole leso kaLulwane Mengu. Kwamhlaba uyalingana. KwaLulwane esikoleni. Ngakhelene naso. Mabefuna wena abantu bafuna udokotela bani? Madubula. WaKwaMthembu. Uthi omunye dokotela isigubhu akusiso nisithwalo. Cha, isigubhu akusona isithwalo. Isigubhu sokusiza wena osifunayo. Kodwa ke ngenxa yokuhlupheka kwabantu bakaNkulunkulu noma ngokuswela ulwazi bagcine sebafuna izinto nababangazazi. Zigcine ke ezinye izinto sezibulala nemndeni yabo ngoba seyifuna into angayazi kwayena. Okay. Dokotela uma uyinyanga ukwazi ukwakha isigubhu. That is my last question. Kudalwa yini egcekeni ube nengane elambile noma engenamoto? Kudalwa ukuthi kwesinye isikhathi sokungasebenzeli ukuwina. Sokusebenzela umphakathi kaNkulunkulu. Angeni lo zalwa wena emphakathini. Ngizolinganisa nje kunomunye dokotela ekuthiwa uSpanel. Uyazakha igubhu. Yeah. Unazi ingane. Ezinye zengane zazo nazo ziyazakha igubhu. Futhi zinazo imoto. Isibuya back ekuthini sixwayisa ngoba sithole udokotela onolwazi la. Asicela ukuthi ashare nathi leyo information. Ukuthi uma uyinyanga akufuneki yini ukuthi uthi mawukwazi ukwenza into yokwenza imali bese wenzela nabakini kuqala. Kufanele kuhle kakhulu lokho mkhulu. Uma ingane zakho siyibona zicela thina u2 kodwa wena ukhipha igubhu sifanele sikuthathe serious. Cha, sekuyiphutha lelo ngoba izinto ezinhle kufuna ziqale ekhaya. Masona abantwana nje phandle mongenabo kabantwana. Ngeke uhamba ukuthi abonke abantu uthi ozobaphifa la ekhaya. Ngoba egcineni ngeke balisupport leli khaya wena mongasekho. Kodwa ngokupha abantwana abala ekhaya uzobanika uphinda ubanika umyalelo wala ekhaya ukuthi bantu abami uma ingasekho qhubekani phela la. Niqhubeke futhi nisizane nabafuyi. Okay. Ngalesi sipho nami enginaso. Uyawazi umdliwa? Ngiyawazi mkhulu. Uyadila nawo noma uyawusaba? Hayi mase niqondane nawo ngiyawusebenzisa impela ngoqoba. Kulungile dokotela siphi inombolo ba? 082 082 666 666 052 55 304 34. Siphinde 082 666 052 55 34. Sibonga kakhulu dokotela kuba kanye nathi sikuphi ithuba nje 30 seconds unikeza abantu umyalezo wakho ukugcina kubanxenxa besondele eduze esigodlweni. Ngingathokoza kakhulu kubantwana bakaNkulunkulu nabantwana bedluzi bonke emhlabeni. Bangibone ngindoda edlekayo, ngindoda ethandekayo nasekhaya uzofika ubone ukuthi cha sofike kuboka ndoda ozoyithola futhi into oyifunayo. Khona umsebenzi owenza ngaphandle kokulapha? Cha, angikaze ngibe nawo mkhulu. Siyabonga kakhulu dokotela. Ngibonga kakhulu baba. Danke. Nkosibusise. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi? Ungasakhathazeki. Thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amaChunu Driving Solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi. Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amaChunu Driving Solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.